zingakanani yobekeze noma izitha zami zingakanani yobekezela. Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Ugogo Mseleku namhlanje uzonikhulumela ngenye induku bakwethu. Kunenye induku yezitha. Zihlukahlukene induku zezitha. Ngoba zizinto ezahlukahlukene ngendlela eyisimangaliso. Namhlanje ngikhuluma ngenduku ekuthiwa ingcwaba izitha. Othi uma uyisebenzisa eyokungcwaba izitha nje. Kodwa ngeke ngisho ukuthi uyenza kanjani. Lokho ngiyokukhuluma nomuntu okuyena oseyifuna leyo nduku leyo. Leyo nduku induku yokungcwaba izitha iyakwazi ukuthi uma ngabe isitha sakho noma ngabe awusazi kodwa uma usuyenzile lapha la uyenzela khona wena uthi nje bonke abantu abayizitha kumina bazongifica la ila ngizobe sengihlala khona usho ubeke ngendlela ozobeka ngayo ubeke ngendlela ezobeka ngayo. Lokho kwenza ukuthi umuntu noma ngabe uthi uyakujikijela kodwa uzujikijeleka la ekhaya uzojikijeleka lapha wena usewuyimemeze khona izitha zakho. Lapho khona kuzomela ukuthi sithi mangabe sikwenze sishiye ngisho into yakho uqobo ukuze usabele khona lapho umuntu uma ngabe ethi nje uyakujikijela ukumemeza uzosabela lapha into athi uyakujikijela ngayo uzosabela lapha izokwenzeka lapha ayizukwenzeka kuwena. Ingakho ngithi cha namhlanje ke nginazise nje ngale nduku lena ngoba induku zikhona ziyashiyashiyana impela induku zezitha zikhona nje ziningi kodwa kuba wena osho ukuthi ngifuna le nduku ngifuna le nduku bese mina ngikwenzele le nduku le ekuyona oyidingayo ozokwazi ukuthi uma usuthi uyayisebenzisa izokwenza lento oyifunayo ngaleso sikhathi obufuna ukuthi kwenzeke ngaso. Ngoba kukhona ukuthi ngesinye isikhathi ube nabangane noma ube nabantu ohlekisana nabo nje ohleka nabo abangani bakho kodwa ungazi ukuthi bahleka nawe nje kanti bayizitha. Ngoba ngesinye isikhathi uyahleka nomuntu kanti uyisitha sakho kodwa wena wazi. So ngalokho-ke kuyasiza ukuthi wenze izinto ezizinduku zezitha ngoba izitha lezo seziyonqandana laphaya la zizobe zithi mazizakumemeza zibe seyificana khona ungasakwazi ukuthi izinto abakuthumelela ngazo zize kuwena ngoba omunye umuntu uza nje kuwena engathi umngani wakho akuthande engathi ukuxoxela zonke izinto kanti usengawena ukuthi uzakukhuluma zonke izinto kanti wena awunankinga ngoba usuyazi vele nje usuzicuphile usulapha umuntu ngisho ngathi uzama ukwenzana akumemeze ngegama lakho kufana nokuthi uyadlala nje. Enye into ebengithi ngifuna ukuthi ngisho ukuthi ngomhla ka-10 kobeko lesihlanu ngizobe ngiseGoli kodwa ngizoqala ukusebenza ngo-12 ngoba ngiyobe ngifika khona ngalolo suku. Ngizoqala ukusebenza ngo-12 kube sekuthi-ke ngomgqibelo ngiyosiqala nje ukusebenza ekuseni ngo-6 abantu abafika nje nango-6 ngizobasebenza kuze kuyoba ukuthi-ke ntambama mase ngibona sebephelile abantu engizobe ngibasebenza bese ngiyahamba futhi ngibuyele khona le eThekwini. Yilokho nje bengithi anginazise kona kahle kahle iyona nto ebalulekile ukuthi niyazi nina abantu baseGoli balandeli bami ngiyazi ukuthi niyangilandela futhi nihlale nifisa ukwazi ukuthi ngase kuba ugogo uzofika nini. Sengiyanazisa-ke ngomhla ka-10 ngizobe ngikhona kodwa ngizoqala ukusebenza ngo-12 kube sekuthi ngomgqibelo mhla ka-11 ngizoqala khona ukusebenza ngabo-6 ekuseni. Sinenkinga bakwethu laphana njengoba isimo sikagesi sikanje. Ngiyathanda nalokho ukuthi nikwazi ugesi uyahlupha inetwork uthola ukuthi ayivumi abanye abantu baphinde emuva bangifonele bathi sigcine singasakufonela sesifikile emoli singasakwazi ukuthola. Sengithi-ke anginazisa ukuthi lapha ngisuke ngikhona ngisuke ngiseSoweto ePort Grand wehla wena eBoxer ma ufona noma kusho ukuthi mhlambe ususeboxer lapho uthola ukuthi awungitholi iya eStation 2 kuLavender Street. Ma usulapho ngiyacabanga ukuthi ngeke-ke ungangitholi-ke ngoba ngikuLavender Street eStation 2. Ake ngisho njalo nje ngicabanga ukuthi vele nongithola kodwa uma usulapho nje kulowo mgwaqo vele noma usubuza kumuntu ohlangana naye okhona lapho usuke sazi ukuthi naku la kusetshenzelwa khona kanje nangu la kutholakala khona ugogo kanje. Uyayibona leyo nto. Bilokho nje bengifisa ukuthi nikwazi siba nenkinga kakhulu ye-network. Sengathi uma uthola ukuthi mhlawumbe uyangifonela ungitholi ngicela ungene naku-WhatsApp uzame nakhona ngoba kuyenzeka ungangitholi ungifonela kodwa ku-WhatsApp ngitholakala. Ngiyathokoza makhosi amakhulu.